ngiyakhumbula ntamba ukuthi ibhedi yakho kusasa. Angisoze ngakukhohlwa lokho, angithi uyakwazi lokho. Yabona yazi ukuthi wena wedwa umuntu osebenzisele naye. Kodwa ngiyacela ukuthi ungibekezelele ngoba uyazi ukuthi umsebenzi angawutholi. Uyazi futhi umuntu obesenzela amabhedi umama. Uyakwazi lokho. Mina mase ngithola umsebenzi nje ngizokwenza sure ukuthi akukho ngisho ngiyacela ukuthi umbekezelele usisi wakho uzothola umsebenzi. Uzothola nje khona ngekudala bese ke ngiyakwenzela yonke into efunayo yeso. Njengamanje ngicela ukuthi uhambe uyokha amanzi. Mina ngizohamba ngesitolo mase ngibuye esitolo ke ngenza ukudla siya. Okay. Buka. Uyabona thina. Yewena. Yewena. Fusa! Yewena, come. Fusa! Fusa, man. Uyabona thile. Huh? Uyabona thile. Yewena, fusa. Ma. Lapho khona nje ngibulele nje la. Ngakuthola la. Fusa, thula. Ma. Lokho kwenziwa kuwena ukuthi ngikuthola unqunyiwe la. Ngekugcine ngawe. Uzilokhu uqhubeke njalo. Uhlungu engabuza. Bazobuzwa nabanye ukuthi ubani anginandaba. Wena abazali bakho ubani bagcinile ukukubona. Usabona butani? Wasazana? Butani njani? Ya, ngikhona sisi. Ngiyaphila butani, ngiyacela ukubuza abantu. Sisi wami, yabona nje manje ukhulumela phansi angikuzi ukuthi uthini, ngibhizi ngiyasebenza la. Nikwazi ukukha amanzi, yani nikwazi ukuthi niheshe nenze izinto. Kodwa ulaka ungako lwani.
Ngisacela ukubuza badla Nanga amanzi uzowachitha. Nanga mbeka amanzi phansi Nkosi ukhulume Nkosi ufuna ukuthini yini? Dadewethu khuluma Nkosi indaba. Wena mntakamanga. Ngisacela ukubuza futhi ayikho ingane mhlambe ekuyadlula la nje ububhizi la yomfana. Ntombazane. Yomfana. Hayi. Ungezwa ngithi amantombazane nje kunamantombazane amathatha akadlula shona ngale mfana. Ingane yomfana bhuti kanti ingqondo yakhe kephi? Ngibuza ingane yomfana ngiyaxoxa ukukhuluma kanje kodwa nami ngikho right ngiyacela. Siswami ndlela ukukhuluma nje mina ngibone wena Doka amanzi. Njoba ngibhizi ngenzela nimgwaqo la ngilungisa indlela nihambe ningashawa ezinyoka amanyoka amanzi la emfuleni. Wona uzongithatha ngale ndlela ongithatha ngayo manje. Yini inkinga yakho? Ngiyaxolisa mntakamama ukuthi nami ngidlule ezintweni ngiyacela. Ingane yomfana lengikhuluma naye bigqoka isikibhe sibeqede bigqoka isikibhe simhlophe. Yeah. Ilokhu ihambe ekuseni ngo9 kanti akayena umntwana ojwayele ukuthi ahambe mangimthumile ahamba ngabuya. Akayena futhi umntwana odlalayo. Noma edlala futhi nje kuba leso sikhashana bese yabuya. Okwanamhlanje kuyangithusa. Banomfana. Hayi siswami ngabe nginamanga. Hayi ngabe nginamanga. Ntakama angabe nginamanga ngabe ngubhuza lawa nje lawa. Into engayenza nje kuwena mhlawumbe ungangibekisa amagama amathathu mawukuthi ubuka insizwa wena wachazela. Kodwa mina asikho isikhathi salokho. Angikwazi ukuthi ngilahlekele ingane yami ngabe ngibekisa abantu amagama amathathu amagama. Angikwazi. Ngicela ukubuza wena nesikhathi singanani mana. Yazi ngiyakufanisa. Awuyena uSithembile. Nguyena uSithembile. Mawazi mina usho ukuthi ubhuti wami umanzi kanjani. Uthembile nobhuti. Yebo nginobhuti omncane una9 years. Hayi mina ngazi ukuthi wena wedwa nje. Kodwa kufanele phela ngoba uyafunda uvuke kusena esikoleni abuye ntambama. Ayena futhi umntwana ozulayo. Mana isekukuningi manje Sithembile yazi. Phela mina ngisanda kufika la bengizomazi kanjani udadweni. Uqele ukuthi udadweni ubani umfweni? Umfowethu ngihleze ngihamba naye nje makuthi mina angazi awukwazi umazi ngoba akasuki kumina. Ngamaye ngayile esikoleni nje hleze sihamba ndawonye. Angikwazi yazi ukuthi akuyangithuka ukuhamba isikhathi eside kwakhe kanjena ngoba akayena umntwana ozulayo, akayena futhi umntwana ongangilaleli. Mangimthuma lapho uyalapha abuye. Kwakubi. Okubuhlungu ukuthi aninawo umlando ngale ndawo le. Ngiyanibona nginehla nenyuka la. Uchaza ukuthini ngalokho? Akukho okuningi engingakusho kodwa nje ngisho ukuthi nje kwakubi. Angazi ukuthi mina ngikusiza kanjani. Mhlawumbe ingane iyodlala lapha edlala khona. Akayena unkade ngichaza futhi akayena umntwana odlala isikhathi eside. Uchaza ukuthini ngalokho? Ayilungile le ndawo. Ilokho engingakusho ukuthi ayilungile. Mhlawumbe azi sikhulume mina nawe kodwa masithola ithuba. Le ndawo ayilungile nje ubona nje. Mina sengiqala ukuphatheka kabi ngoba as angiqondile ukubikela usizi lami lenkinga zami. Nala isuka khona sisuswe izinto ezimbi kabi ngoba nabazali nomzali wethu uma wethu uvele wasukwanyamalala. Igcine kwakonke kwathola ukuthi akasekho emhlabeni ulimazwe abantu. Angikwazi futhi ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi umshopho osilandelayo le. Angikwazi ukuthi ngilahlekele ubhuti wami futhi namanje ngoba akayena umuntu ohamba isikhathi eside kanjena. Awuzama ukuthola amaphoyisa akusiza sisiwami ngoba manje angazi ngileze ngisize la azothi ngilinde 24 hours. Oh, ngoba uyazi phela 24 hours mina ngazi 24 hours. Uzongitshela ngo 24 hours mina. Kodwa bhuti sisiwami ziningi into engibhizi ngazo. Ziningi into engibhizi ngazo. Ayikho into engakusiza ngayo mina. Ngifuna ukusebenza la kahle kahle. Namanje ilokhuzana Sithembile ngiyaxolisa sincane isikhathi sazami sisanda kufika la endaweni. Kodwa ngitshela le ndawo ayilungile kule ndawo anginalo ukusiza. Ngoba ngathi ayikho into ezongisiza ngayo. Ezongisiza mhlawumbe uwanamaphoyisa. Ini? Uthini? Uzosizwa yini? Ufuna usizo lokuncane. Mana phela mana. Ngiyasiza nje intombazane letha la ibhakede beka phansi. Manje uthini mina? Kunini uthi ufuna usizo kodwa manje ususuka hamba. Angizuthenga into engangisiza ngayo. Ayikho into engangisiza ngayo. Ngisosizini la ngikwazi lokho ngihambe ngincenga abantu abangakwazi ukungisiza.
Ngolo ngabe ngizama ngithenga ngizama amaphoyisa. Angikwazi lokho ngimi ndawonye ngikhuluma la ngane ngizokusiza manje ngizokusiza ngingasho ngizokusiza. Ngizokusiza yini uyifuna ufuna ukuthi asibhekela ehlathini. Ufuna uzokusiza ukubheka la ehlathini angithi. Ufuna sibheke ehlathini. Ntakama ngizokusiza. Ngizokusiza ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya sizombheka simthole ubhuti wakho. Ngilandele. Ngiyabonga. Ngangena Sithembile. Njani mzami? Ngikhona yini noma ngilale ngikhathele asizolo sisebenze kakhulu sifuna umfowenu. Ngiyabonga futhi ngalokho. Ngiyabonga kakhulu ngisizile. Noma futhi ngingasizakalanga ngoba ugcina ngabuyanga. Lutho njalo kubuya. Lutho kubuya, lutho. Angikaze nje ngibuthi quthu. Angikaze ngilale lokho kusukela izolo nje ngikhathazekile. Angazi ukuthi ngizothini. Mana-ke into uvamisile vele ukwenza kanje nomuntu eqala ukwenzeka le. Akazi nje angabuyi. Mangimthumile nje uyala yakhona aphinda abuye. Akazi ngoba akayena futhi umuntu onojwayele ozwana nokuzula. Bengimthumile bengayile ngisho ukudlala kulokho bengimthumile ngithi ahamba ukha amanzi ngale emfuleni. Yazi Sithembile ungasho uqinise lapha. Yazi nabengazi ukuthi umfowenu lwana. Bengazi ngoba phela mina ngivamise ukubona wena uyihambela uyala yakhona. Okusho ukuthi khona umuntu bevamise ukuthi ayihlalele. Nokuthi phela uyafunda ubuye kusena esikoleni mayebuya siyayihlalela siyadla noma siye emfuleni. Washo sikhonde bengibhizi ngaye ngase ngithi ake phuthume emfuleni uyokha amanzi ukwasha uniform. Lutho kubuya. Lokho nje sicinga izolo angithole ngisho umkhonto angitholi lutho. Yabona mina ngisayazi into uyithini lento yakho. Angisayazi ngizoyithini into Sithembile. Ngiyacela ukuthi mhlambe sizame ukuthi singene phakathi ehlathini ngoba ngibona sengathi asenzanga kakhulu izolo. Futhi angiqondile ukuthi mhlambe nawe ngikuvusela amanxeba. Angiqondile ukuthi mhlambe ngizoqalisa phansi kubuyisele emuva lapho usuka khona. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuwena ngakuthola usizo. Akulula. Hawu kodwa mzamo awube nenhliziyo ngiyacela ngiqondile ukuzobulala inhliziyo. Angiqondile ukuthi nawe mhlambe kufanele kubuyele emuva lapho sokwadlula khona. Kodwa kuwena ngiyazi ukuthi mhlambe umuntu ongakwazi ukuthi ngoba wakwadlula kulesi simo sokulahlekelwa umuntu. Mana Sithembile yabo njengoba uthi nje ngangadlula usimo understand ukuthi ungena lapha nakubuyisa ziphi inhlungu mina. Ngiya-understand mzamo mfethu. Nami ngiyazolana nawe ukuthi kwenzakala. Kodwa bengithi sikwenze konke nje izolo Sithembile. Ayikho into engakusizanga ngasibhekile sangathola lapha ngasemfuleni. Kodwa mzamo mfethu ngiyacela. Uhlamba bekho abangani bengahamba nabo. Akusithatha silinde. Akayena umntwana onabangani. Ngiyacela mzamo mfethu. Ngiyacela mzamo mfethu. Ngiyacela ube nenhliziyo ngiyacela. Ngibona sengathi kwayizola kukho enough. Ngiyacela zame nje ukungena phakathi sikwazi ukubheka ngoba akakazi nangelilodwa anganalo ekhaya lomntwana akakazi. Ngisho kusekhona umama akazi. Kade ngisola akekho umuntu ohleze esebahlathini ngale ndlela njengayo. Olakho nje.
iwashi likasiphosethu nje lesi. Hayi, umzamo uyayazi ngane kama. Kodwa ngeke ngamsoli umzamo. Umzamo ngayenza into. Ingeke ngikholwa ngaso sonke lesikhathi nje zama ukungibhekisa kanti ngenza isilimi ngane kama uyayazi. Mzamo uzongithola. Mzamo, ngiyacela ukuthi ufike la endlini yakho njengamanje. Ngicela ufike la njengamanje. Asithi isikhathi ngiyakudinga, ngiyaphuthuma. Ngiyacela ukuthi ufike. Asikho esinye isikhathi enginaso, ngikudinga njengamanje. Noma ngabe yini oyenza lapho ngicela ukuthi uyishiye phansi. Isikhathi asikho. Ngiyacela. Hayi man, kanti ungaphakathi ngapha endlini yami kwenzakalani kanti? Wena ngicela mayini wena njalo uhlezi uphethe ucela njalo ngaso. Yini lesiphuthuma ngaka manje ukungifona lapho? Nayo into engihlalisela Mzamo. Iwahle nganamali funani kuwena. Ungichazele ngaleli wathi ulifunani kuwena. Ungichazele ngaleli. Hayi bo Sithembile. Uthema ufika uzofuna usizo ngabe umuntu oqala ukusiza kule ndawo le. Ususola mina manje. Iwahle nganamali funani wena bungangitshela ngani iwahle nganamali iphi? Lifunani kuwena. Kubo bonke abantu ufuna usizo ufika wacela kumina manje sekususola mina. Iwahle ngane kama wena ngalahleka lo muntu wathi ucinta endlini yami mase mina ngingathula ngakutshela. Sithembile bengisazokutshela lalela Sithembile bengisazokuchazela. Leli washi leli uyakhumbula uzongasibheka. Uyakhumbula ngesikhathi ungicela ngithi singena sibheke lapha nehlathini. Ngikhuluma nawe phela manje musukuthula. Ngilalela ungichazele Mzamo, ungichazele into engizoyizwa njengamanje ngakuzo singisachaza nje ngichazele ukuthi ngithemba ngabe singena lapha ngalithola leli washi. Ngingafuni ukuthi ngikukhombise ngoba ngiyabazi lobuhlungu. Awukhumbuli ngitshela ukuthi kunzima kanjani indaba le ndawo la. Hayi sithina ngikuzo mina Mzamo, ngizwa lento eshoyo le. Ngoba kumele ungitshele lento ngoba mhlawumbe yona into ebizonginika ithemba njengamanje mina ungenza mina ngikusola ukuthi nawe unolwazi nenganama ukuthi ukwenza ngaleni ngayo. Usola mina manje. Bonke abantu ukuthi Mzamo namanje ngisasho Mzamo ukuthi vele mangithi ngifuna sobhenga nama ukwenza nje leli washi izizaba ngiyithana ngapha kwena ufuna shone ngapha yonke into yenza nje ngi-understand manje. Sithembile usizi lakho ngiyalazi. Kunento engaze ngitshene yona ngiyazi ukuthi besingajwayelene. Ngakho nisanda kufika la ndaweni. Mina umzali wami wangilahlekela kulo lelahlathi lena. Lona hlathi leli ngalahlekelwa. Umzali wami khona manje uzongisola kodwa Mzamo ngabulala ingane. Ube wrong ukuthi ungangitshela ukuthi wasenganamali. Ngabulala ingane. Wena mina ngeke kufike lento mangathwala into yomuntu okulahlekela endlini yami. Ngeke kufike lento engicabangayo. Njoba ngingekho nje uyangazi ngikhama kuphi. Ngoba la ngiphuma khona ngiphuma ukubheka khona ukuthi akukho into singakwazi ukuthola. Leli washi ngisazokuchazela ngayo. Mzamo nisubheka ngaphandle kwami. Ubuye izinto uzoyigcina la ndlela mina ungangitshelanga. Sithembile. Hayi Mzamo. Sithembile mina. Uzoyikhipha ingane kama, uzoyikhipha ingane. Lalela Sithembile. Lalela mana, ehlisa umoya. Lalela. Sizoyithola ingane. Ukusho leli washo ukuthola kwami ukube beyikhona intembi enzekile ngami ingane sitholile. Into mina sibuka ukuthi unjani Sithembile, sibuka ukuthi unjani. Ngizoba right kanjani? Udinga ukuthi ugeze ukushintsha, Ngizoba right kanjani wenza kanje? Ngizokusiza mina ukuthi uqala ukulungisa umqondo wakho oqala. Lungisa umqondo wakho oqala. Ngeke ngikwazi ukusiza kanjena. Mzamo, ngale kwalokho ngizoya emaphoyiseni mina. Ngiyemaphoyiseni manje ngokuhlulekile ukungisiza njengamanje uthola izinto la ngiyetshela izinto uthola izinto awungitsheli. Hlala phansi. Ngiyakusiza into engisho iyodwa. Ngicela wenze kanje. Ngicela ungisize uhambe ufike ushintshe ube right because angeke ngikwazi ukubona la ngihamba nawo kanje. Ngizokusiza. Mzamo. Ukuthi ngeke ngihambe mina ngiyemaphoyiseni. Ngihambe ngoba abantu bazongisiza usudlule be 24 hours bengikhulume ngawo.
azokwazi ukungisiza bese achazela ibasithi uthole kanjani. Sithembile ngicela ukukusiza, ngicela ungivumele ngisize Sithembile. Ngicela ungivumele ngisize. Ngicela ungivumele lelo sizi neyinhlungu odlula kuzona ngiyalazi. Ngicela ungivumele ngisize. Ngiyacela. Ngicela kuwena ngicela ukuthi sisi wami uhambe ulunge ube right, ufike ushintshe, ulunge. Sekuphela 3 days manje sifuna nomfana singamtholi. Kodwa nje manje ngiwilling. Ngiyangizwa ukuthi ngiwilling, ngiyafisa ukuthi ngifake impilo yami engozini. Sizongena kule ndawo la ngingangena kuleli hlathi linyama lapho ungangena kulona. Kodwa ngingabaza kwakho mzamo sekwenza ukuthi ngibusole ngiyaxolisa ukusho kanjani. Nayo bahlengana manje ngithola la. Ngingabaza kwakho mangithi asami sobheka ingane ngama awufuni futhi ngemaphoseni awufuni luzo kodwa manje ayikho into ngisiza ngako nalokho uthola izinto yangifihlela. Sithembile namanje ngisasho. Noma kuzovusa inhlungu mina. Ungena lapha engathola khona uma wami kulela. Nami Aqala ukuthi sibe nomaligajo umuntu abantu ababulela abantu. Anginayo umzali wami ngenxa lokho. Anginayo umzali. Mina sengakwazi ukukhipha umphefumulo wengane. Lalela ngicela ungilalele. Ngiyabuza uhlumba ngicela ungivumele njengamanje uhambe ulungu ube right then sihambe sobheka ingane. Ngiwilling ukuthi ngizothola abantu sohamba nabo sihambe sofunda indaba yengane lapha. Kule amaphoyisa kodwa awukwazi ukuthi ngafike ngifuna into mina. Mase ngibandakanyeka manje lobugebengu lo lento yenzakalile ngenxa ukuthi washila mina ngisiza wena. Umzamo angase ngizosho wena ubungisiza, angathi wena ubungisiza. Indaba ungasafuni ngemaphoyiseni njengamanye abantu. Sesihlulekile thina sobe sizamile, sihlulekile thina sobabili. Indaba ungafuni ukuthi ngemaphoyiseni. Indaba mzamo ungafuni ukuthi ngihambe ngihluleke, kumele ngihluleke emaphoyiseni wazama ngendlela yami ngoba ingane kamama ngiyitho njengamanye. Yini kwenza ukuthi ungivimbe kuyo yonke into ngalana uthola iwahlengana yami kodwa ungitshengisa niwahlengana yami ukuthi ulitholile ngoba mhlambe yona into bezonginikeza ithemba ukuthi mhlambe uyaphila lapho khona. Ngizama ngichazele ukuthi ngicela ungichazele ngoba yonke lento oyishoyo angizwa kahle mina. Ngishonile ilanga ngibenzile ubulungiswa kwena. Yebo nje iwashi ngilithole lapha. Wozokukhombisa la ngithole khona. Yebo nje ngishonile ilanga sihamba siyabhekana nombuyo. Ukuba ukhona la ngabe khona into esitholayo ya. Sembile. Mina ngizokwenza njani kodwa shembe kodwa kusami ngoze. Oma kade lokusehla senyuka. Ezinye izinto maze uyabona. Yabona kodwa mzami. Yabona kodwa leyo washo ukuthi ungangitsheli ukuthi ingane washila ama uthenga washila ingane yami awutholile. Ayingiphathanga kahle. Ngiyabonga. Lalela. Mina ngifuna ungizwe izinto ziyenzeka. Uma uNkulunkulu ethandile kuzokwenza. Sizomthola umntwana. Mhlambe sihlupha kangaka nje mhlambe ingane iye kwezinye yona. Yabo phela 3 days khona kodwa le amaphoyisa mina mawuyenza ngithi ungafaka amaphoyisa. Lento ngisho nje kuphela. Uma ngabe uyenza ngithi ungafaka. Sizokwenza kanjani futhi mahluleka thina nje ngingafaka ngale maphoyisa. Thembile mfowethu. Dadewethu usizi lakho ngalazi. Njengoba ngazi nolwami umzali wami ngithola kulo ehlathi. Ngiyakuzwa inhliziyo yami yayibhlungu yabo nje manje bengingafuni ukuthi. Okay mzansi ngiyakuzwa ngicela ukubuza umbuzo wodwa ungangizwa ngingakuthemba mzansi mina ngisoze ngikwenza kubi njengoba bengingazi ukuthi umfowenu lowana njengoba nawe ingekho into engayenza kuwena ubungazi ukuthi umfowethu loyana ngisho ukuthi lo mfowenu simdingayo simcingayo ngingamazi ukuthi ukuphi ukube bengazi ukuthi umfowenu noma ukube bengazi ukuthi ubani njengoba ngazi wena bengomvikela ngayo yonke indlela bengomvikela ilona engisho mina kuphela into engisho nje manje lishonile ilanga ngicela sihambe sibuyele endlini Mzamo ngikwazi ukubuyela endlini mina ngiyahamba ngoba ingane kamama uzoyibheka kuphi manje ngiyahamba ngizophuma ngishone ngapha ezantsi ngibheka ingane yami wena Mzamo hamba bela ulahlekelwe umuntu chaza uthini mina ngilahlekelwe umuntu awulahlekelwe umuntu njengamanje Mzamo Sithembile nginawe kuyona yonke lento ngiyeke Mzamo ngihambe mina ngempela ingane yami nje Mzamo
Wenile ngapha ukwazi ukushona leni. Kanti Awukwazi ukushona leni. Ngithi ngizohamba Mzamo. Mina ngihambile yonke le ndawo isekho indawo ukuthi ngaze ngishona ngala. Mina ngizohamba ngize ngiyithole ingane yami mama uthi khona lapho. Yabona ngani iwashi lapho ngithole ngala. Yabona ke mase khona into eyenzakalayo mina ungangifaki lapha. Mase khona into eyenzakalayo ngoba ngiyathola kwenile ihlahla lapha kunenyoka enkulu kabi lapha kunenkanyamba lapha. Uyalibona ukuthi nje nyoka lesi azingidle nengane kamama. Azingidle nengane kamama lo nyoka le. Ngoba iwashi lapho uyasho ukuthi uthole lana Mzamo. Ngicela ukuthi ungiyeke. Mana ngiyeza ngilinda phela ngiyeza. Mzamo shonapha. Mzamo. Yabona Mzamo Nkosi yami. Hayibo ngeke. Mzamo. Isikipha sangana ngamanje lesi. Wathasiphoseta ngawokephi. Hayi ngeke Mzamo unolwazi ngengane yami. Uzomkhipha Mzamo. Uzoyikhipha ingane kamama Mzamo. Phuma lapho khona. Mzamo uzoyikhipha ingane kamama. Mzamo wephi? Mzamo uzoyikhipha ingane kamama. Mzamo uzoyikhipha ingane kamama. Mzamo uzoyikhipha ingane kamama. Mzamo Ukhuzile wena utshela ngathi akuyiwa lapha. Besingekho isidingo sayonke lento sithembele. Besingekho sonke isidingo salento. Uzala.